Sikubingelele sikwamukele uhlelo esikaBhoqo World Studio. Sibuyisa impande. Ngiphethe ikhehla, ngiphethe indoda enkulu. Qilaza abathakathi. Silwane sikamhlola. Sisicela ngamkhehla lami sikubingelele. Siyabingelela Jobe. Siyabingelela mkhulu. Sibingelele nje nababukeli nesizwe sonke nje sase South Africa. Sithi nje bayede. Umuntu osibukele njengamanje emphakathini waseNingizimu Afrika uzoyibuza ukuthi njengamanje ngikhuluma nobani, ubani ikhehla likuphi futhi ikhehla? Lo khulumayo kumgqilazi lo. Umgqilazi wabathakathi indoda ezonda umthakathi le. Wempande yokuphila. Yeah. Ngoba ngithi ke umgqilazi wempande yokuphila ngiphethe impande yokuphila nje la ekhaya ngiphethe impande yokuthakatha ngoba umthakathi uyisitha kimi. Uyinja kimi nami nginja kuye. Lapho ngitholakala khona mina ngisemagabheni lapho engakhe khona ngakhe endaweni nasemagabheni. Umkhulu abantu sebehambe kakhulu. Yeah. Behamba ngumsebenzi wokwelashwa ezigulweni eziningi ezahlukahlukene. Ngiyabuka lapho ukuthi uhlome uzwingovolo konakele nje kakhulu. Mhlambe ngifuna sithinte into yenhlanhla ukuthi umuntu ongathi inhlanhla yami ivalekile akwenzeki lutho into zami zimnyama zimile umlekelela kanjani into njalo? Siyalekelela mkhulu lapha ekhaya abantu sesibalekelelekile kakhulu kunje kakhulu sesisebenzile nabantu abanye babonga abanye bayithola izinto ababeyifisa imisebenzi bayithola ababefisa ukuphakamisa amabhizinisi aphakama njengoba ubona nje kunje lapha ekhaya iyona ndlela engisebenza ngayo nje mina le ayiKenya kho sithwalo la ekhaya kho mlinga kho mafilima kho nje lutho khona impande ephilisa umuntu nezinto ke ezinye ezibukhali sikwazi ukuthi ke silekelele ngazo umuntu mekuthiwa izinto zakhe zivaleke ngempela ivumhlobo injalo nje mkhulu. Mhlawumbe umuntu uzofika la ekhaya athi yena ngiyayibona igubhu ikhona. Ikhona into onginika nayo mhlambe sikhona nisithwalo noma mhlawumbe wena usebenza ngokuphamisa inhlanhla yakhe lo muntu loyo asuke vele ezalwe nayo. Asikho into ongathi isithwala, ayikho into ongathi amagundane emali, ayikho into ongathi isilwane ukuthi uzomnika yona ihamba imlandela imali umkhovu nomtikoloshe. Ukhehla lami Jobe yabona nje ngoba ngishilo ukuthi la ekhaya sisebenza ngamlingo. Yebo. Asisebenzi ngasithwala. Ayikho magic la. Ayikho magic la ekhaya. Ufuna imagic lulela phambili kwabanye. Yebo. La ekhaya ngisebenza ngempande mina. Yebo. Ngisebenza ngempande ngiphinde futhi ngikhande ngenyamazane. Yebo. Izinyamazane ezithile ezihlukahlukene iziningi izinyamazane zokuphilisa abantu ezihlukahlukene futhi ezikwazi ukulekelela umuntu. Izona zinto ke ngikwazi ukuthi mina la ekhaya ngisebenze ngazo. Mufuna isithwalo nje hayi lapha ekhaya isithwalo hayi ungezi. Mufuna utikoloshe nje ungayixaki, mufuna umkhovu ungayixaki. Ngoba lezo zinto angisebenzi ngazo mina la ekhaya. Kuvele ikhona lento ethi mhlambe umkhovu noma utikoloshe uyayilanda imali. Ikhona into efana naleyo. Ngiyaxolisa kodwa kanye ngathi ngelinye ilanga mina kwenye yama TV engangikhuluma nezinsizwa kuyo. Ngathi mina umuntu othi unotikolosha nomkhovu akazivezele ngamehlo usubona. Mina ngizomnika inkomo ukuthi nayo inkomo. Yebo. Mase siyacela ke phela ngoba ulwazi liyacelwa liyananwa. Mhlawumbe ukuthi ngiyayithanda le nto angivezela yona ngiyocela ukuthi anginanele ukuthi angiyithandi futhi hayi so besikholela ukuthi hayi uyinkunzi. Ngoba manje wena Jobe izinto zamafilimu zibaqedile abantu. Yebo. Izinto zemlingo nje hayi inganekwane zibaqedile abantu ngoba ubona abantu bethuka inyanga kangaka kuthiwa hayi lo iqola lo ukuthi scam yabona. Badidekile mfethu badliwe kakhulu. Yabona nje mina igenge la eningi engisebenze nayo itheyo la ndikhwama zemali yakhipha 50,000 kwangenzeka lutho. Kodwa lapha ekhaya umuntu wafika akhipha mhlawumbe 5,000 noma 10,000 wasizakala. Wabuya waletha izibongo. Yayibona lona lapha ekhaya nje kunezimbuzi angikaze ngithenge imbuzi mina ngayiphiwa abantu. Lapha ekhaya ngakhile mina yabona ngakhila khona lathayela la ngicela na ubonile uma ufika la. Hayi imali ngiyinikezwe abantu bengibonga angithi uyayibona lonto. So manje izinto zemlingo hayi angisebenzi ngazo mina Jobe ngisebenza ngazo ngoba ubona nje igubhu nje kanje naloko kunye okubona kwamaphondo omunye umuntu angazathi hayi uthwele kanti akukhosithwalo la. Lezi zinto lezi sibuye sikhande ngendlela ukuthi ngoba sabantu abaye behambe amazwe ngamazwe yabona kunomuthi ofika uthole muthi awubuka lo muthi umbijana uyabona lona
kodwa manje futhi uzwile nawe futhi ubonile ukuthi ukulekelelile yabo ukuze lo muthi ngikwazi ukusave ukuthi bekuthiwa kufika omunye umuntu uxakekile noma izinto zivalekile angimthintele lapha angithi yabona kulesi sigaba lesi nginomfaka sona kulolu hlanga ngizomfaka lona ngicontise lapha kulesa sigubhu ngoba ngiyazi mina ukuthi khonani ngicontise khona nangempela izinto zomuntu ivuleke ngoba ziyahlukana izimo khona umuntu obonayo ukuthi hayi lo usangalekeleka ngebhavu nje kukhona uthotha umuntu nje uyambona lo nje uyidingela ibhavu nje akho nje ngoba kuyenzeka umuntu umfaka ebhavini nje bese hlehla kunjalo nje into zakho iqashuke ziqashuke iqaqeke izinto nje abe right nje umuntu angithi yabona umnikeze nje isihlambo nje uthi osikhande ngempela na usithembayo uthi nje hamba ekhaya usebenzise lento yabona qoma ugeze wenze konke yayibona lonto ziqaqeke izinto zomuntu kale kwesigubhu ngoba kuyena wonke umuntu emhlabeni oyophumelela ngokuthwala yayibona lonto le ukuthwala kuhle ukuthwala kubi into enje ukuthi ngisho njalo yini kuyenzeka uthi uyothwala kanti manje lo muntu lo okuthwalisayo noma lo uthi uyothwala kuyena kayena into akhuluma ngayo akayazi kuphela nje ukulandisa amabhadi angithi yabo mhlasimbe nje silinganise avela kuthatha umuntu athi asambe sothwalele endaweni ethile angithi yabona abanye bakuyisa emathuneni abanye bakuyisa emfuleni angithi yabona lonto leyo kanti manje lo mfula ngoba ezokugeza la kade kugeza umuntu usanda kubulala umuntu afike nathi uthi uyakuthwalisa kuleyo ndawo uthi ukuthwalisa kulelo bhadi kuleyo ndawo leyo kade kugezela khona umuntu obulala umuntu angithi yabona ngalesikhathi la umuntu egeza la kuhlatshwa ile khundane la automatically lo mphefumulo lo muntu ade embulela usala khona ulahlwa lelo qunga lelo lento ngalesikhathi ufika wena la lento ufike uyithwebula sekuphakama yona angini la uzofika uhlabe la kanti usuhlabela lo mphefumulo vele ufika uthwebula uyahamba ekhaya uba namabhadi angithi yabona lento ivuka kuwe manje siphenduka lento ivuka kuwe manje uthi uyahamba uyothwala ethuneni kanti umuntu uginqikene emoto yayibona lona kufike lento leyo usufika nalento ekhaya manje usuthandelwe sesigubhu kade usethuneni lakhona uthi uyafika lento ekhaya vele kuginqika imoto kube inqaba ubulala abantu ekhaya yayibona lona uthi uyafika la kanti umuntu ugwaziwe yayibona lona uyothwalela phezulu kwethunela umuntu ogwaziwe uyolanda umkhokha amabhadi wonke lawo ngithi omunye athi ukukhandela utikolosho akazi wahlangana nedlozi into eyisilwane nje ayihlangana nedlozi liyaphuma idlozi ekhaya idlozi liphuma ekhaya phume libhekele siyazi ke thina ngoba phela sindle eminyama ukuthi idlozi meke laphuma ekhaya kuzinto eyamabhadi ngoba leyo khaya suke lingasena sisekelo selenobumnyama liflathelwe idlozi kunjalo khehla lami ebantwini esingathi banenkinga yemsamo nihlambulela kanjani into efana naleyo noma umuntu ongathi kunesilwane ekhaya asalali ugijima ilwane asisabazi ubuthongo mhlawumbe ubaba wayethwele wahamba sasala sana lenkinga yabona Jobe lento ijulile ngoba baningi abantu abahlushwe lezo zinto kunabantu uthola ukuthi nje ekhaya kulungilutho ukuthi ubaba wayethwele excuse me and manje nemfihlo yakhe yokuthwala wagcina engayitshelanga umuntu yabona kwaba ukuthi uzuyahamba emhlabeni mekhamba ke emhlabeni obvious nezinto kade nazo zizophela ezinye yabona lonto le mhlasimbe emebili nengane ebukhali yabona ekwazile mhlawumbe ukufunda isandla kade ehamba ngaso okunye okuyingcusana kuyasana yayibona lonto so manje esimene esinjalo ukuthi ke uthi umuntu ekhaya kusalungile utho kanje ngoba ubani wayethwele noma sisola ubani ukuthi uthwele yayibona leyo nto kuyenzeka emndenini lezo inhlamba nje inhlamba ekhona kwayithina siyazazi yayibona lonto so kokunye uthoni bakukhandela amampunge nje into engekho yabona ngoba phela sabantu siyazama asihleni njoba sihleni nawe nje la kusayike ukuzama impilo lokho umuntu ufuna kuyikhuthalela impilo yakho uyisukumele impilo yakho ungahlali phansi unethezeka ayikho into ezozuhleli phansi ayikho into ezozuhleli ekhaya indoda afuna ukukhuthala usebenze ukuthi umuntu osifazana uyini khuthala udla amandla ezithukuthuku zakho angithi yabona lonto leyo so manje ke esimene esinjalo ukuthi mhlawumbe umalume uthwele akusalungi lutho asisalungele lutho yena kuphela izinto zakhe siyibona ekhaya buya la ekhaya sikulekelela ikhona indlela angithi uzwile ngithe mina ngiphethe impande yokuphila mina angiphethe impande yokuthakatha okusho ukuthi manje lelo dlozi lakho lelo wena olisolayo wena ukuthi linenkinga zama ukuthi usondelela ekhaya sikuhlambulule ledlozi lakho silithathe silicuphe kahle yabona
khona lapho ethuneni la khona silicuphe kahle emva kwaloko sesiyahamba siya kephi siye ekhaya nifike nifake idlozi lihlambulukile kodwa ke mina emathuneni angisondene ngiyanikeza nje indlela nginiyalezela ukuthi la hambani nokwenza kanje nithathe lo muthi lo nenze kanje yayibona lona emva kwaloko nilinde izinsuku ezingaka seniyophinde la ke lapho ke endaweni yabo labantu noma emathuneni niyobathatha labantu ngendlela kanje kunemithi enginikeza yona la ekhaya nihambe nifike niyobafaka emsameni bahlambulule nisho ukuthi namhlanje leyo zonke lemgilo ngalade nigilwe ngayo lade nikhona namhlanje la ekhaya engasondeni iba nedlozi la ekhaya imedlozi eliphilayo nikwazi ukuthi nisilekelele. Omunye umuntu uzothi ndoda enkulu mina ngihambe kakhulu ngeke ngaba naso isigubhu sithe masifika ekhaya sazenza izinto yaphakama lento kwasebenzeka ngabe isigubhu sesiphakamiso ngabe isigubhu sesithwalo izinto zami zenzekile ngiyibonile kodwa kuthe hamba isikhathi zami omunye ethi ngafika naso sikaze senze lutho kuthulekile kuthi umlekelela kanjani umuntu ofana naloyo? Ake siyibuke lapha ke job ukuthi isigubhu uthi sisebenzile sifikile sasebenza endleleni saphelelwa amandla noma sakhawula umsebenzi. Kufanele siyibuke ukuthi ke kuze kwenzeke kanjalo ingobane. Ngoba kuyenzeka umuntu afike la aqambe lamanga emkhulu ngayinyangeni ukuthi basiqhatha abantu sezinyanga sabe lapha abalikhulumi nabo abantu iqiniso uthi uthangana umunye umela ukuthi amngelela hawu sibani awu ubona umuntu ekuhlaba ngelibi ihlo kanti manje unenkulumo ukuthi hey kwafika umuntu kuyena waqamba amanga angithi ayibona wangibeka kabi so manje mina nje umsebenzi wenyinyanga kahle ngingathanda ukuthi kuthinte kodwa ke noma umuntu mayefika niqala inkulumo entsha naye kodwa manje asiyibuka ukuthi kuze kuvaleka nje kwakwenzakaleni ngoba mhlambe kwenzeka lokho kwabaleka nemali enyanga mina ngiyakwazi ukukunika into la bese ngikubona ukuthi angijwayela ngiyivale khona la uhlale nayo nje lapho simduve ekudalela inkinga ayibona lona ingabe senze ezinye izinto wena ulindele okuhle kuvele kuqhamuka okubi angimanje kufuneka phela sijwayelane kabi kuyenzeka lokho namkhulu uthotha umuntu usebenze naye agcine sekujwayela kabi yayibona loo nto leyo so manje ke yonke into oyenzayo umuntu kumele uyigade yabo 1 mufike enyangeni musukuthembisa inyanga izinto engekho angithi wena uze ngokuzolashwa ongeza ukuzenza wena nje yenzani lo msebenzi kuphela ukuthi kulashwe angithi yabo kuphelele lapho bese ukuthi mhlambe uma ukuthi wena udelana amathenda akho akunika u5 million leyo mali akuyona yami phela yakho ukuthi mina ngikucharge mina 10,000 noma 20,000 umsebenzi wami lo mase uthole leyo mali neyakho angihlangani nayo so manje musukwenza izithembiso engekho la ngoba kha 20 ithembiso engekho la le msebenzi yami mina la iyakwazi ukuphazamisa indlela yakho angithi silindele lento wathi uzoyenza wena le ndawo sayenzi angithi yabona usuwenza njani usudakwe imali wena usuthatha imali usuwenza ngayo ezinye izinto zakho ayibona ibalekile lesithembiso sigcine kulomuntu lo usasifezi kuyingozi ukufika ukhulume into endumbeni uyicustomer ongeze ukwazi ukuyifeza kunjalo nje mkhulu muze endumbeni kukhulume ngomsebenzi kuphele kanjalo mukuwona wena ukuthi umelaphi wakho ukusizile ngendlela ukuthi usuthokozile ngalendlela buya uzobonga kuyena ngobonga ngakho ungazi lokuthi ungakalekisi ungakalekisi ungakhulumi ngoba phela ngoba sikhuluma nje kanje la kunamadlozi la asilalene yabo kunezinye izinto nathi esizikhandile ngendlela yethu ukuthi ikwazi ukuthi mesikhuluma nomuntu mesithi akwenzeke ukuthi ikwenze lonto le so ngalesikhathi uthembisa la uthembisa mina ngedwa uyabona lona lesi sithembiso sakho mesungasasifezi bazokugila phela labantu laba uyabona lona injalo nje mkhulu isiphamiso sakho ngifuna sithinte abantu bamabhizinisi abantu bamathenda abantu bamatekisi abantu abazikhondla esingathi basemsebenzini yemali uma uphakamisa uyaphakamisa ebhizinisini abantu abanamathaveli abantu abathinta izinto zezimali ngempela abantu abangasopolitiki yabona ke mkhulu mesikhuluma ngesiphakamiso isiphakamiso siphakamisa noma yini osebenza ngayo into nje edinga amandla akho ukuze uthole imali isiphakamiso sala ekhaya isebenza kanjalo kodwa angikwazi ukuphakamisa umuntu mina ohlala phansi angasebenzi
ovuka nje emini ayijamelele izitolo ntambama uyahamba uyolala hayi. Futhi ngeke ukuthi la kumina uzophakamisa usebenza kaMlungu. Uphakamisana ngoba phela umsebenza akube umuntu onenkampani. Yeah, iba nento ethile ephathekayo ekunikeza imali. Construction company, ngine-catering, nginani injalo nje ngiqashisa ngamathende injalo nje mkhulu. Into nje yakho efakela wena imali eyibhizinisi lakho. Uyayibona lo noma thu mashonisa, noma thu nenkampani, noma thu namatekisi, noma thu namakotishi, noma angithi phela yonke into omunayo menginetekisi elilodwa. Yebo. Ngizolifisa lesibili ngilifise lesithathu. Uyabona ngabe lo 50. Angaze abe u50 mengithanda. Menginamakotisha awu3 ngizowufisa ukuthatha i4 5. Uyayibona lo nto leyo. Yeah, mengibolekisa mhlambe nginemali ibudget yami 10000. Ngizoba nesifiso ukuthi le mali ikhulu izithi 100,000. Angithi yabo ikhula ngani ngabo labantu engibabolekayo. So lelo business elinjalo suke sidingana lidinga isisekelo nesiphakamiso. Uyayithola mkhulu. Ayikho into engathi la uma ngabe siphakamisa akufani nokuthwala futhi abukho umgozo obukhona ukuthi hayi la sengiyaphazamiseka sekudinga ukuthi kube nezinto engihlaba ayethile lutho into yakho iclean. Hayi iphakamiso ziyahlukana ke namkhulu ngoba iphakamiso esikhona esihlatshelwa imvu. Yebo. Sikhona esihlatshelwa imbuzi. Uyayibona lona. Angithi isiphakamiso umusenza kuya ngokuthi usikhanda ngayiphi indlela. Yebo. Yeah, njengoba uda ngishilo ukuthi mina la ekhaya isithwala ngisebenza indaba yesithwalo la ekhaya mina. Uma uthi uphakamisa ngembuzi, uphakamisa ngemvu. Yeah. Sekuya ngamandla aso. Sekuya ngamandla aso kuye nangomuntu ukuthi yena ufuna. Yeah, ukuthi yena ngalesikhathi manje ngithi yonke into yakho mesiyenza siyibuka la edlozini lakho. Yebo. Angithi yabo kunabantu abasebenzisa izimbuzi, nabantu abasebenzisa amagusha. Yebo. Kanjalo angithi yabo mase kuthi kukhona okunyeke mesibonto leli idlozi leli liyaphika njenganento esike sakhuluma ngayo ukuthi idlozi umuntu umethile enzenjani na mhlambe lithwetshulwe kunomuntu osebenza ngayo. Angithi yabo sesilanda amandla emvuke lapho ukuthi manje so mphakamisela lento yakhe ngenye imfihlo thina lapha ekhaya. Angithi yabo ezodingana imvu. Angithi yabo ngoba manje imvu ayisondele edlozini okusho ukuthi la sesimthontshela mhlambe into ethile la. Yabona le nto le. Bese simthontshela lento ethile la siyamkhandela thina manje ngemfihlo lapha ekhaya. Angithi yabona lona simkhandele simthakele ngezinto ezithile lapha ezazi imali ezikwazi ukudonsa ezikwazi ukulalela ezikwazi ukuzwa. Angithi yabona siyithathe lezi zinto sihlanganise nezinye izinto ezithile emva kwaloko simkhandelele emfihlo le. Omunye umuntu uzothi nama Uber inamatekisi inezimoto nje ezishaya itavu. Yeah. Ziyashayisa bayentshontsha. Siyayiqinisa imoto la ekhaya. Impela ngithi phela ngeke ukwazi ukuthi uqinise umuntu kodwa manje uhlule ukuvikela into yakhe. Leyo nto ifana nokuthini wena uzothi wena ngiyakwazi mina uqinisa umuntu kodwa ngikwazi ukubethela igceke. Yebo. Okusho manje ukhuluma into engekho mekuntana. Ake manje ukwazi ukuvikela igceke, ufuna ukwazi ukuvikela umuntu, ukwazi ukuvikela into yakhe. Zonke lezi zinto zihambisana. Yebo. Yeah, okusho ukuthi manje umuntu onjalo khona inkinga esuke ikhona. Mekuthiwa lezi zinto zakhe ziyalimala, mhlambe ziyashayisa noma ziyantshontshwa. Ngithi kufuneka ukuthi ipopole kahle ukuthi leyo nkinga ngabe idalwa yini. Uyabona lo nto ngabe suka lo nto le uhambe naye njalo uzofika esiqinisana. Ngoba kuyenzeka namfethu uthola ukuthi abantu bakubona impilo yakhe ihamba kahle bese bakuphendulela into zakho. Ingakho umuntu kubalekile uma kwaqala nje waba nezinto ezincane ezimpilo ezintathu eziphathekayo vikela lezi zinto zakho isekele. Yayibona lo nto. Yebo. Yeah. Ngoba kufana nalo igcekeleni. Yabona uzofika la wakhe igcekeni mhlawumbe ubeke urondo wodwa la ngakusasa futhi usuvusa omunye. Kukhona phela abathakathe endaweni. Abakade bafika basahlulwa ngisho nawo ukwakha lo round owodwa. Angithi manje bazovuka umuntu lo muntu lo wenza ngani. Angithi iba nayo indlela iba nendlela ke manje yokuvikela la ngoba ubone mina la ekhaya ngibelile la ekhaya. Kodwa ayikho into engingayenza ngokukhululeka. Ngashiya nje into yami la laphandle mina ngishiya imoto ngayikhila ngeke uyithathe. Ngenxa yokuthi kunamadoda ngenxa yokuthi ujala izinto ezithile. Angithi ngathi mina ngiqala ukuphatha izinto ngoba ukuhlupheka ngiyakwazi. Ngathi ngiqala ukuba nezinto eziphatheka ngezandla. Wabuya ingqondo kulezi zinto kufanele ngiyivikele ngoba ngibonile abantu ababenezinto phambi kwami belinyazwa abantu abanomona bangayifisi into enhle. Injalo nje mkhulu. Ukhona umuntu ozothi kuwe ngibe neshwa ngangena ebumnyameni
Yeah. ngiboshiwe ngisejele noma nginecala angikagwetshwa ikhona indlela ukuthi simlekelele yabona nje musugwetshiwe mfethu hayi Jobe into enjalo ngikwazi ukuyilungisa mina yebo mekwaphuma isigwebo nje hayi kodwa musa necala nje olathendayo ngiyakwazi elisaqhubekayo ngiyakwazi ukukusiza mula ngaphandle angithi uyasuka la uyahamba enkantolo uyahamba enkantolo usukela kini noma usukela ke la usukela khona uyakhona ukukulekelela kunjalo manje musugwetshwe kube inkinga ngisho ukufakela izinto uyayibona le nto le igcineni manje izinto mase ingasangenanga iqala liloku liqhubeke njalo uthi wenza ama appeal akuvumi lutho angithi izinto ayikwazi ukungena usizothini lapho usizothi ngikudleni kanti into nje mesiyenza nawu la yonke into uyibona indlela empumelelweni siyakwazi ukuyibona ngamehlo funa sibuke lento umkhokha ekhaya siyadutshulwa siyagwazwa sishayiswe izimoto uyawuvala nomkhokha ekhaya ukuthi la ekhaya njalo wonke umuntu ohambayo uyayihenga wonke umuntu ohambayo usedutshuliwe wonke umuntu ohambayo awusibani manje seginqene nemoto kuphela inyanga siyawuvala nomkhokho njalo la ekhaya esimeni somkhokha mfowethu lapha ekhaya siyakhona ukuthi sikulekelele yebo kodwa indlela esikulekelela ngayo kube indlela ukuthi manje siqale sibuke leyo nkinga leyo ukuthi isukaphi umnyombo wayo lento ngiyesiyibalula lento ukuthi kubalekile into omuyenza uyibuka ukuthi njengoba inje manje imumva la ulithini iqalephi lento le yayibona lento le ngoba kuyenzeka ithothe ekhaya kunomuntu nje owahamba emhlabeni mhlambe wahamba ngani ngokuyikhunga kanjalo yabona lonto le kunezinto ezisetshenziswayo ukuthi umuntu enze lo mgilingwane so manje ngokwesintu umuntu oyihengile akendeli kwelamathonga so lo muntu loyo lo moya wakho obumnyama uzoloku uhlezi uzulazula la ekhaya ufuna indawo ozohlala kuyo futhi ufuna indawo ozohlala kuyo futhi ufuna futhi ukulungiselwa yayibona lonto le so ngalesikhathi manje ungalungiswa uzophinda ubuye futhi ngomunye umuntu yabo kubo yena ke lo sethuma umuntu uthi hayi nayi intambo ifaka entambeni umuntu axakwe inkinga ezincane nje useyayilengisa hawu sekuphinde kwenzeka lo angithi manje sekukhandeke ini manje la ekhaya into ewukhondolo omubi yabo so ezintweni ezinjalo ke mfethu zikhona futhi ezinye indlela nje zokuthi nje umuntu alekeleleke ngaphandle komuthi yayibona ngaphandle nje komuthi ungathinti umuthi ungathinti lutho ukubuka nje inkinga ngoba phela ikhona inkinga edinga nje ukuthi ungathintwa umuthi ubuke nothi lento le isuka la umkhuba lo wawukhandwe kanje ngoba becindezela ukuthi angithi yabo mhlawumbe babona nayi ingane siyalivusa ikhaya yabo umuthi uyabhekisisa abantu abenza lezo zinto ikulemizi le uthola ukuthi yabo isimo sakho sikho mnandi kahle kube khona lengane othola nje izovela ikhaliphe nje kusukela nje ekuqaleni kwayo amabanga aphansi esikoleni kuze kuyophuma phezulu yayibona lona ngalesikhathi siqala sithi ithola umsebenzi mhlawumbe vele igingqike nemoto ngalesikhathi sithi iqala ithola umsebenzi mhlawumbe vele iyilengisa ixabana nentombi vele iyilengisa kanti manje sekusetshenziswa amakhuba lamabi ukuthi lempumelelo yala ekhaya ingabi khona kuloye kuyikhaya nje kuloye kukwandlwana nje impilo yakhona yonke yayibona lona so siyakwazi ukuthi mesekushayela lami amathambo mesibuka ukuthi silalela nasemoyeni ezithunyweni la ukuthi lenkulumo yala ihamba kanje lalelani hambani endaweni ukuthi niyocela usizo kanje nixhumane nobani simple akuthintwa muthi lapho kusikutshela ngendlela ehlambulukileke manje yayibona lonto le engathinti muthi engathinti lutho ngoba kuyenzeka ukuthi uzofika la kumina sambe sithi nayi siyokwenza umgili ngane wethu ethuneni kanti siyokwenza ini manje sesiyofaka imbazo phezulu kwaBush yayibona lo yaqhubeka ke manje lento ke manje sokumkhokha manje into akazi uzoyibona la ekhaya kanti lo muntu uyiphinde lento komuntu wesibili ngoba beletha umyalezo ukuthi hayi la ngikhona ngihambanga kahle yabo cela ningilungisele ukuze ngizokwazi ukuthi nginami ngikwazi ukukhululeka kwelamathonga yayibona lonto le so into kanjalo usiyakwazi ukuthi kubhekele kahle mesibona thola lento le hayi ayidingi lutho nje isandla sethu sikuyalele hamba endaweni ukuthi uyokwenza kanje angithi phela sibuye sikhole hayi uyibeke yacaca ngifuna siye emathuneni umuntu uhambe ngesikhali ugwaziwe udutshuliwe ikhona indlela yokucupha ukuthi athi ndoda ngilandele asambe sonke
Yeah. Wathinta indaba ejule kakhulu. Wathinta indaba ejule kakhulu kodwa ke ake sidlule lapho kuleyo ndaba leyo. Kodwa into enjalo iyenzeka mkhulu. Kodwa nje mina engingakuxwayisa abantu noma ngakuvula abantu amehlo ukuthi mebenza lezo zinto abanye ngoba phela bakhona abantu yabo ngawasikhuluma nje kanje. Khona osomathuba balalele uthi uzobala ukuthi nokuthi athatha hambe yokwenza lokho kanti usekhanda ibhomu. Kanti khona lemfihlo mina engingayishonga ekugcineni angithi ekwazi ukuthi kube yiyona evula indlela. So into ekanjalo iyenzeka namkhulu ukuthi mekukhona mhlawumbe umuntu othi mina kunomuntu la ekhaya ugwaziwe noma ududulile noma kanje. Sicela ukuthi manje asiyiqondi lento yakho uthi mkanini, sicela ukuthi abenzi bobubi nabo bamlandene, yabona. Lo muntu ke ningamphathisi isikhali, futhi ningamfaki nesikhali lapha emgodini. Ngoba lo muntu kulo uzoyenza lento kuhambe isikhathi abaqede labantu. Angithi wala ekhaya. Uyobuya ke manje uthola lembazo noma lenkemba noma lento enimphathise yona ashaye ngayo abantu la ekhaya baphele wonke umndeni. Thumuzwa ula washona kube ngazi ukuthi kujijola izizukulwane. Muzwa ula madoda. Nkulu ngimanage emsebenzini uthisha omkhulu ngusopolitiki ngiyafuna ukuhlonishwa. Ikhona into ozongithinta ngayo ewugcobo. Uma ngiqhamuka bonke balalela mina. Angithi phela muyazi impande kunomuntu ekuthiwa usikhundla. Angithi yabo lento iyazisho ukuthi umumelaphi nje. Mekathi kuthiwa kufika umuntu athi akhulumele ulimi olukhulumayo ngifuna ukuthi emsebenzini ngihlonishwe ngoba nako noma ngifuna isikhundla esithile siphakama. Angithi uyabona ngikhona ngikusona kodwa manje sengifuna esingaphezulu. Uyabona na phela angithi manje lezo zinto lezo kufuneka uzazi umume lapho ukuthi hayi akubona bonke abantu abazofika bekhala ngekhanda bezokhala ngeqolo. Angithi abanye bazofuna imali. Bazofuna imali. Abanye basemalini bafuna ukuvikeleka. Athi nje mina nginakho konke. Alimefika kwena athi hey angifuni imali mina ngisesikhundleni ngifuna ukuvikeleka nginezitha. Khona cishe ngakhuluma ezinye indaba kodwa khona omunye mina engimaziyo owakwafika wathi mina ngifuna imali. Imali ayikho imali engenayo ngifuna ukuvikeleka wena usiyongitshela ukuthi ufuna malini. Angithi uyabona kunabantu emhlabeni uthi mebefika kuwena banazi izinto bafuna ukuthi wena ubanike into ezobavikela nezovikela into zabo qhubeke futhi ukhanya injabulo nje lokho ikhona njalo. So nje izinto enjalo omkhulu ziyakwazi ukukhandeka lapha ekhaya kuba kuwena uthi leyo nto yakho ufuna sikhandele kanjani. Yayibona kuyenzeka sifake egazini kuyenzeka sikhandele into futhi uhambe uyohlala naye ekhaya noma uyibeke office lapho kulelo office lakhe lingena wena wedwa uyivalele khona la uyivalela khona. Mhlawumbe umuntu uzothi mina ngiyindoda ngiganiwe. Ngifuna ukuthi ngibiyele umfazi noma ngihlanganise izingane noma ngihlanganise isithembu sami nomuzi wami ngifuna ube into eyodwa. Uyakhona nokuyigoqa leyo nto nje umuzi uhlangana ube ayixabani ingane la ekhaya. Yebo sinemali kodwa akekho umunye othi komunye hayi into zangibheka le nawe udonsa ubhekele. Sibambisene siyinto eyodwa ekhaya umoya wodwa. Ngiqhatha nabantu Job. Ngiqhatha nabantu ngiphela mina ngiyona indoda eganwe kanye. Manje ke izongiqhatha nomama lapha egcekeni. Hayi. Bona bebona le video lombukiso bathawu kanti ubaba yayibona leyo nto kodwa nje ukunqamulela inkulumo izinto enjalo ziyenzeka Job. Hayi ziyenzeka into enjalo ziyenzeka mkhulu. Umndeni uyahlangana uyakwazi ukubahlanganisa ubadidele bebe into eyodwa. Yonke into nje bamnandi ekhaya kufuneka ube indoda enesithembu kodwa uhlezi ulala uphathwe ikhanda uvuka uphathwe ikhanda ayifuneki uyofa. Angithi angibone nje mina ngimngakanani. Ayikho ingxabano. Angithi angibona nje ngimngakanani mina. Kulabo bakhona ngisazo-eda. Bayalazi ukuthi kulabo bakhona ngisazo-eda. Angithi uyabona. So ngifakazela inkulumo yakho ukuthi akufuneki umuntu uthi mina ngizokunikeza into ezokunikeza imoto noma ngizokunikeza ibhavu ngizokufaka ibhavu
elizokunikeza imoto noma elizokwazi ukukwenza ukuthi ulale udlile Yebo. kodwa wena ubulambile. Angithi uyabona sekuyaphambana. Yabo, angikwazi ukuthi mina ngizokunikeza into yokuthi uganwe ngendlela othanda ngayo